Bachitheka igazi namhlanje. Ngapana uzongijwayela kabi uzobona kahle. Hayibo mntakama, ngiyazi ukuthi uyazibuza ukuthi sifike kanjani ke manje lana. Buka, sicela ukuthi u-like, u-subscribe, mase uqedile ukuyibuka ivideo, ucomment mntakama. Uyazi ukuthini ukuze next time mase drop amanye ama-video uwathole kalula mntakama. Kodwa yazi ukuthini kwamanje asibukeni ukuthi kahle sifike kanjani lana mntakama. Yazi ukuthini lona umcimbi womfundo and this is what asubuka. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. Akambe Phumi, what is your favorite food? My favorite food inhloko. Inhloko nje kuphela kukho okunye ukudla okusile. Hawu kanti inhloko ukudla ongasile yini? Phumi, mengathi siyikhiphe manje sihambe siyaspare ungafika uorder inhloko. Imaka ngithi kaspela khona ama ribs. Yini yathanda? Cha, angithi ama ribs wenkomo. So I'm sure ukuthi nenhloko ikhona lapho. Uma ucabanga ngaba imalini noma yazi ukuthini asibashaye ngeskill. Sifike nenhloko yethu ehlahleliwe. Basiphekele yona mhlawumbe ngaba cheap. Phumi, are you sure njengamanje? Ngiserious yazi. Futhi ngifuna ukusese ngibiza umathumbu noma Danone. Vele kube yidini. Athi ngihambe ngisakhumbula ngizokubona phela. That we look upon should tumble and fall. Efeso. Nange lo yamjido esanda kufika. Kumele sizizwanise naye kwaso wazi ukudlala ibhola lakhe. Oh, yazi ukuthini mina ngineplan la, adlali ngani leli lakho. Usho liphi ngoba mina ngingazi. Awu ngisho leli. Adlali ngani leli lakho. Onchita, what's the corner play? So, I boy back. I can't tell you, man. No, just say it. Yes, nali tu. Asize lentwana lekona soba umngani wayo. Yawena, yazi laba lelo bhola. Angazi. Sakufunda kwazi. Shawo mshimpama. Nimpame nje. Sengithi nimpame nje semiyofika sekhaya ngibaxoxela sengithi nimpame nje. Libhola lakho ntwana. Ngiyabonga bafethu. Adlale. Lapha engibhorekile lapha engenami ngizodlala naye. Yabona? Ngikutsheni. Ngiyabonga bafethu kanti vele noba amagameni. Mina bathi igama lami kuncancu. Yini igama lami nguSiyamthani. Abangaziyo ngibiza ngesipakpaka. Namanga uma wakho uyakwazi kodwa akubizi ngesipakpaka. Namanga nje uma uke angibize ngesipakpaka. Njenganini nje? Noma yini nje. Uyangibiza ngesipakpaka. Andayini bafethu. Naleni. Hey, ngani? Ibo. Abantu badala bakhuluma. Bathini? Abantu badala bakhuluma ngani? Vuma Ibo. Sivume sizobangana. Ayi wena manivuma. Ngiyavuma naye bamalithi vuma bo. Abantu badala bakhuluma bathi inkinga isebini. Umubi kakhulu nawe ngani? Hayi, ungangitsheli ngo anti Cleora nowaze bashona nje nembelelo. Angimazi ke nomkhulu uswazi ukhuluma nechidi. Umuntu ngisho endaweni encane umbuka la. Azokuthini? Azivele siyeke lento le. Usuvele nje wayenza yanzima. Into ekubeni uyenze nje wena mngani ukuzwana namanzi. Amanzi engwenya. Nawe mhlawumbe kumele uyeke lento yakho kube sangoma. Vele uyeke nje vele uyeke. Ayifanele uyeke. Yay!
Yazi Pinky lento yakho yokutanta nabafana ngeke izikise ndawo ngicela nje ukuthi uguquke ubuyele enkosini. Ngiyakuzwa ngempela mama zakhaya zawo. Pinky ngiyakujabula ukuthi ngizwa lokho okuphuma kuwena. Kodwa ke ngiyathemba ukuthi ke ngesonto elizayo sizobe sinawe lapha esontweni sisonta nawe. Futhi ngiyathemba ukuthi uzohlukana nalomfana lo ngoba uzokulaxaza nje. Hayi ngiyakuzwa ke ngizohlukana naye ngiyakuthembisa. Hayi themba. Siyajabula nje ukuthi uzosijoyina. Yabo wena? Hayi. Wena mama sicela uzela kancane. Manje wena uzoya ngempela? Habe ngizoya into yami phela le. Hey. Mama azwenzakalani la? Bese sisangishona nawe cabanga. So sisikhathi lesivumelane ngani? Mina na. Ngifuna wazi ukuthi nje usathane noma esihlathane nje ngeke azalunge. So Pinky, imini usathane? Sambeni baba. He. Mina ngicela ukuguquka. Ngizofika njalo esontweni. As long as ngizohlala eduze nawe. Kanti wena uzobuzele mina nesontweni? Cha, ngizoba ngizele mina kodwa ngizobona wena. Awusho weMadanoni. Iqiniso ukuthi wawufuna ungiphansi wena? Zikufuni lezo ndaba uthi mina ngiyasubiza. سبمشايل وخموش سبمشايل وخموش خشام يعطيك على لندو. Yazi ukuthini? Asingasadlala umaphaselana. Ya, sovala amehlo sibose sizokwazi ukubamba ibhola. Okay. Simba. Udanga bephumelela phambi kwamehla kuba bungaksi umdlalo loyo. Ngithi 365 days ungenaplan aksi umdlalo loyo. Udanga bephumelela phambi Manipo. Siyavuma. Abantu badala bayakhuluma. Bathi ngitshele manami ukuthi intombazana oyishelayo njengamanje yeke ngoba izokugapha utshapha. Hey, yathi amakhosi ayadakwa ke manje. Bazakwazi ukudlulela nokuthi usho njalo? Banami, ungasinika isidamu imali? Cha ngeke. Ungasithemba isidamu ngemali yakho? Cha ngeke isithele. Pho indaba uthetha amakhosi azokuhlolela ukuthi ayadala. Ayibo. Amakhosi athi afuna inhlawulo yenkomo. Inhlawulo yenkomo? Batshani ukuthi uzothola lolu qatho lakho shutha kubhiyene noma indawo ey'nkulu. Utho. Ngishaya ngoba bengashoni ngeke aphinde atholakale. Anoduba nezwe aphinde abonakala. Beqinisile uPinky. Ngiyeke lento yoboyisa ngoma. Hayi ngisebenzele wena. Hayi. bethi wawuyapha ekholu ungenaplan. Bethi wawuyapha ekholu usolala usadrive namatekisi. Awusho uyaphapha ngiyakubona. Hayi zala kunto engingasozele yazi la. Angani uthake. Indaba ungasayi esontweni. Hayi kuthi inkinga nje vele zingimelele. Inkinga zami ngoba phela mina ngiyeza ukuthi kuthiwa wena usumahlalela. Hayibo awumencane zami. Kanti wena usisitoka yini? Manisemele ngitshele wena mina ukuthi ngenzani nini. Futhi nale sinto la kani ngisiza ngalutho. Hawu. Thixo mxolele akakwazi ukukushola. Zama ngikwazi kahle ukushaya sikwazi solo stream. Ukubuza nje uNkulunkulu beke phi izolo ngishaya ngosala kahle empaka. Hawu, ubani lo sekushaya ngempanga ngoba phela mina ngitshela usuyekile. Ngeke zami bengalutho nje uthini. Hawu, bengalutho ukutheni ubushawe ngempama. Futhi ke mina zama ngisuke ngayele esontweni ini. So ngeke uyabona wona kuphela.
babathathelela abantwana bakho ngoba ngathi nje bazele inhloso zimbi esontweni. Sizama sizele imfutho zembe sinobani. Mina ngicela ukuguquka. Ngizofika njalo esontweni. As long as ngizohlala eduze nawe. Kanti wena uzokuzele mina nesontweni? Cha, ngizoba ngizele mina kodwa ngizobona wena. Impela ithi ingaba nkulu ingazekeki ngengane. Zinqunywa amakhanda ziyeke wezoro. Hayi kodwa iyophinda ibonana. Awuzwe nje. Omadgathu ngempela abazalwane. Yini umnini emakhanda? Hayi. Ngamla. Nangifuna kusebenza ukukhuluma nawe. Kuyiwa amaselandane, usibane khona la. Ngiyabonga. Ngamla tubuze mina sengiyakhela. Wathi kadam, namhlanje ngaze ngikubone usethuthini. Ohambe uyokade umthunzi wami lapha lubheki, ungashiswa ilanga. Correspond. Hawu Sqobo, yazabe ungichaza ngalezi zinto zenzayo. Yazi ngivele ngincibilike. What's my name? Sqobo. What's my name? Isqobo. Hawu, but mama asenze njani? Awabazi, cela ukubuza lo. Ifaydayo ngamthola omunye umuntu ongaba naye ku-relationship. No mama, azengikwazi uphinde ngibe kwi-relationship. Hawu, indaba uthandini ukuba kwi-relationship. Ngingamthatha omunye ngiphinde ngibe kwi-relationship. Naye ngahlala emchebukweni wethu. Ngaze ngimajile ngiyekela umchebuko wethu umila ukhulu. Sona ngahlala kuwona. Manje nawe uzomteketisa ngamagama ami. Well, as isikhumbuzo sakho, I guess so mamas. I see. Uyoze umfide ney'bhilibi ocwetiyena. I suppose if she wanted to. And I suppose you'll feed her my favorite snacks too. No, uthanda ama-McNuts mamas. Say my name, baby. Sqobo. Wait, uthini Sqobo? Etafethu. Nangu usibindi edlula la kabengele ngishibingelela yini nixabene nini? Awuyabheda lo mjini. Angifihlele ozokushona umngane wakho. Vela nofanini khona nami ngiyomfihlela. Hayi Tafethu. Yini manje lento eshoyo? Asekho idingo sokuthi nize nixabane nomakhelwane benu. Yaxabanisa lena. Oba sekushone wena mina nawe emngcwabeni wakho ovele sibe ama-VIP. VIP emngcwabeni pho? Hayi, kumele ngithi kuye kuhamba nawe kancane ngoba manje awukho right. Sho bafethu, Ayisigwebo. awunamase adinge lento yakho uthi akubizanga emngcwabeni. Buka nje uyasitshela it's fine. Futhi buzofa manje. Nami ngizobe ngasabandeki. Hayi bufethu, ngiyakhuza njalo. Yazini, awuthi ngihambe ngaze ngife ngisasemncane. Sithi shwi. Hayi, mina ngihambi nezigwebo. Alright, asenze idili. Makushoniwe siyabizana every time. Deal. Mangazi nje, ngizwe ngedwa nje ithi mina lo ngifika ngikalelekile. Yini manje badane ngafika nje wena ekseni kanje kuyisona. Asambe ntombazane late. Hayibo, imali. Umuserious emadane nokanti? Nangu mina zama zesho. Imake. Ungangitshela ukuthi ufuna esontweni ngifuna ukubona mina. Cha, change of plans. Mina ngifuna ukwenza uNkulunkulu njalo. Hayi, sibone imali yolanda iBhayibheli. Hey, madana mfethu. Siyasonta yena uxoxa kanje. Cha konke ngizoyilanda la kuzami. Hayi, sesingahamba vele nesonto futhi selaqala manje. Hey, manje bamoya ngizwisa. Madana uyasonta. Cha kumba ngisonto. Namangu uyasonta pho yini uxoxa kanje? Manje umuntu okusamela axoxe uma kuyisonto. Imani ke. Kanti kuyinkinga yini uma umuntu esonta? Cha. Oh, why nibangisana? Nina pho wangafuna ukuhamba nami esontweni. Cha kumba ugezilwa nuke. Sambe zami. He, uyamfuna lo zami. Imagine,
sesikhulu. Ngathi mina ngiyicathulo esikoleni. Lona iphutha mfana wami. Mina ngangenwa idlozi elisestyleni. Idlozi elithanda idrip. Siphume lapho. Yaboniswa. Wena uhlusha umlenze. Unenkinga yomlenze. Uma ngathi awusebenzi nje. Yavuma Makhosi. Makhosi akakwazi ukuthi anginike into ezomsiza. Uyangihlupha ngelenze. Imali. Ukuhlupha ngempela vele lo mlenze. Uyangibulala. Ubuhlungu kanjani nje? Awazi Makhosi, mina ngithi uyazi. Hoyi. Ukhathazeki ngiyazi. Thatha la. Lo muthi lo ubilise njalo emini, uphuze emini nje. Ngiyabonga Makhosi. Hayi, ungabongi, akubona. Faka imali. Ngiyabonga Makhosi. Ungitshela uma ngakho. Njengoba ehlezi ekhaya ngomzimba nje, ubuhlungu bomzimba, uphethwe amathambo. Akuzala kumina, ngizomsiza. Ngiyavuma Makhosi. Makhosi wathi ngangithuma uphethwe amathambo. Hayi, ngiyavuma, ngiyabona. Hayi. Batshele bonke ukuthi sekukhona mina, umntaka ma. Uzoqeda zonke inkinga abanazo. Makhosi. Yebo, ayibo. Yazi mengiyesa. Business lami ihamba kahle. Imali nje siyingenela. Hayi. Ngeke ngiyeke ibhizinisi uqhubeka nalo. Thanda bengathandi bazombona untamba ngoba. Yazona siteke with-type yami and angazi ukuthi why masikwethela ukuhlala nama-type ami. Yiphi type yakho ayithandayo? Angithi wajwayela nesiqoqo and manje usiqoqo ujwayela nami and ngapha nawe i-type yami shuthi sinamasikho sine-type yodwa phela. Uma sikona usiqobo basathandana nje. Hayi bo wena ungayisho leyo nto uthathelaphi? Akekho umuntu ongayazi lona. Hayi phela mina ngiyazi ukushuthi khona lo mfana ngifihlela kodwa ngizomthola. Ungasho nje ukuthi utshele yimina, please. Awungeke khulile kodwa ngizomthola. Yabo lo uzongithola kahle ngifuna ngithole kahle. Ubani ozomthola kahle? Omunye nje umfana. Okay, manje ubani lo? Suhamba nemphongolo manje. Lo mphongolo uthi angifangela abantu. Hayibo, le couple ngibiza ngomphongolo. Musu uforce wena mphongolo. Bamba la, uthenge ukudla. Ngathi ulambile. Thatha isigubhu usifake ezozweni ufaka ama-specs uzobuza. Lapha agcina ushenge mpama. Ayingene lapha alifuna umshala mfa ayingene zoro ungayenzi impilo. Ayingene mfana ngijwayele yazi. Zoro ungayenzi impilo uzoboshwa. Hayi mina sengashala ufuna ngabazi. Ayingene. Akulungi. Ukuchitheka igazi namhlanje. Ngifana uzongijwayela kabi uzobona kahle. Bafethu, nala uthisa ngidodela ibhola izolo. Yibo. Hey mfumbu, mkhulu impela kodwa lo mjida mkhulu kakhulu. Ngamginga nje. Wena mathumbu, uyayisaba yini ngonyama? Hayibo, nayibona ngonyama ngempela le. Nganginga nje nami. Hayibo, kwakhulunywa usipakpok phela mina ngisabeli. Hayi, kahle ke wena usabe nawo awusabisi nje, usabe nawo mina ngakudinga nje wena. Imami kancane ukukhuluma. Madoda, ngizolanda ibhano ngifuna ulanda senikhali. Hayibo sipakpok, yami uzomjida uthini ngakho? Hayi. Awahle wena ukukhuluma kakhulu asambe. Hayi usipakpok. Efeso, yamjita ngimazigala sewangishaya kabi ngisafunda naye. Kwenzakalani ngani namhlanje? Hey nemangazi. Hayi kushake lokho phela wena ngithetha usavuma. Hayibo, phela wayengekho yena. Skoto sokakade madoda. Babekade beskrapa. Hey, besiphindelela bona laba imqala yonini. Uyapila kodwa mfowethu uphela bemgadi, uyaphila futhi. Uyabona nje Skoto. Ungibona nje umphefumulo uphuma ngamakhala. Awuhlale lapha. Uyabona? Hawu msizwa kithi. Uyabona? Njoba umphefumulo uphuma ngamakhala nje. Lokho kuhamehlo mengakuvala nje Skoto ngane yakuthi.
hayi indlela kwayona ngiyiboni yabo kanti nangokha alo nje kusabhongeka okusho kona ukuthi inkombo zempilo lezo losigodo sengezokunina mfowethu angisanazi kuyaphila kona hayi akufani sidlala kona nje ukudla elikapo hayi suka uyazi-ke makhulunywa ngelikapo kuzokhulunywa ngezambane hayi thina sidlo R2 yabo awusho-ke kodwa umshanakho umantanoni sigodo usabuza ngumshanami wesigodo yabona sigodo umshanami kade ngidla amathambo engqondo lesigodo ngibuka lola daba lalwisa sikhwama lelo lwampembu ukuthi hayi umshanami lo ukufanele ukhathi kulesa sikhwama lesiyana wesigodo ngoba phela ngibuka ukuthi okuba umshana lo akasitholanga lesa sikhwama engani nishayisa ngana lutho sigodo uyayibona leyo kahle kahle uthi angimqambe lamanga uhayibo ngiyakuzwa phela bemphethe kodwa ngibona ukuthi uhayibo uzovumelana nalokhu ngoba umshanakho wayesevele seyisebenzisile enye ingxenye yale mali ayi elimala ke phela iqinga lami sigodo makunjalo kodwa-ke kodwa usomaqhinga nalike selingifile la sigodo awusigodo sogagana kade babesihlapha besiphindelela uyabo bona laba imqala yoma wabo nje sigodo ngeke mina sigodo ngivumele nangulo mbhemu bathi bani uhayibo lo azodlala ngawo ya sengicabanga ukuthi esigodo le mali sihlukanise la kuthina sobantu uyabo ngoba phela lo mbhemu uyafika la endaweni awazi ungathembeka kuyena yabo bese kuthi ke thina ngoba phela somtsinzi phela thina bheka okuyimilela sigodo so manje ke asihlukanise le mali sikhohlwe lo mbhemu akume kancane ngiya kuyena hayibo ke ngizobuza ukuthi uzovumelana yini hayi sigodo angithi nje uhayibo lo akwazi uyazi liplanethi hayi ngeke ukuqala nina ukuthi uhlala nami la nani ufuna ukumbamba inkunzi hayibo masuqhamuka nalama plan lawo washo nginikeza ithuba ukuthi ngiyombuza hayibo wafikela kumina nina nani yombamba inkunzi sawufuna amasheya manje angithi umshana kwakuthengela amabhodlela wena udla amabhodlela ogolo kuyona le mali uyidla nomshana sigodo ayi madoda ayisocela ivuthiwe la sigodo yabona ke sigodo lo akusiyena impela kokuthe angiva awuvungitshela ukuthi lo muntu lo hayibondini lo uprofessor impela ukhuluma wafuka uprofessor wathi nina la efika la namjika igama nambiza ngohayibo wayeselithatha lelo gama njengoba ayikanjwa yini sigodo sogagada madoda uyabona ke wesigodo awuthe ngikubuze nawo uyamazi lo muntu uhlala wangibuza lo muntu wathi kumina ngimbuza ukuthi wathi uhlala esihlalweni sigodo nakho-ke uyazwa bengithi ke sigodo bengithi sigodo uzoyibona lento phela manje usudla likapondo manje bengithi uzoyibona yazi ukuthi umodleke likapondo le kwanza ukuthi nomuntu ngisho ekhuluma ungamuzwa nje ukuthi uthini awumeke ngofaka ibuko zami lapha khona ngizokuzwa kahle phela bemgadla ukuthi uthini awume ngiyofaka ibuko uyifaka sigodo ngeke sogagada madoda action abantu ephumba ikuphuza Sinikoleni futhi. Kutsa sondela phela na.
Scene 1, action. Ngimanje. Okay, scene 1, action. Bepho, mengasesiyeka spam manje ungafika order inkonzo. Scene 4, action. Scene. Action. Mina ngicela ugogo. Ngizofika njalo esontweni. Relationship noma masike kwazi ukuphinde ngibe kwi-relationship. Hawu, awuthandi yini ukuba nenye Action. Sho bafethu. Isigwebo. Awunamazwi adine lento yakho. Oza. Action. Uma ngazi nje ngizweketho nje ithiko. Mina lo ngifike ngikaleleke. Yini madana wabashela wena nje ekuseni kuyisonto. Sambe sesontweni ntombazana ulethi. Hayibo, kanti umuserious ngani? Nangu mina zami. Hayibo. Ima. Umadala nusu. Ayi. Action. Yabona lo uzongithola hle, ufuna ngithole kahle. Ubazela uzongithola kahle. Action. Yabona uzongithola kahle, ufuna ngithole kahle. Ubalo somthola kahle. Omunye nje mfana. Okay, manje ubani lo? Usihamba nezihlahla? Lesihlahla sithi uyangifanga. Okay, manje ubani lo? Usihamba nezinyani? Lenyenti sithi uyangifanga. Hayibo, omunye nje mfana. Okay, manje ubani lo? Usihamba namaqhaqi? Hayibo, leli qhaqi lisiyangifanga. Okay, manje ubani lo? Usihamba nemphongolo? No. Lebusa ngathi impandla.